Simvusele moya ingcwele kadumo letandla itsamba egameni laJesu. Hallelujah, praise the Lord. Siyabonga bazalwane ukuthi sesikhona endlini yomthandazo egameni laJesu. Sivusele bazalwane ubaholi bethu uyifamily yonke yakaMasilela egameni laJesu. Sivusele umake umfundisi inceku praising yethu nani nonke bazalwane ngoba ubonga isandla esikhulu egameni laJesu sishaya intandla. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Siphinde sivusele umake umkhwanazi umkami lengabusiswa uNkulunkulu ngaye egameni laJesu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi sesikhona sitendlini yakhe sitomkhonta. Hallelujah. Sesikhona sitomjumisa. Praise God. Sesike tamniketa ujumo lwakhe lalifanele egameni laJesu. Ngiphinde bazalwane ngivete ukuthi ngingumntwana waNkulunkulu, ngiyamthanda Jesu kakhulu. Enhlitiyweni yami kude lomunye lobusako ngaphandle kwaJesu. Kusifiso sami ukuthi ngisamkhonta kulo mhlaba nengce ekuthenini umkami uyambona ukuthi ngiyamkhonta uNkulunkulu. Ngence futhi nasekuthenini umfundisi wami uyambona ukuthi ngiyamkhonta uNkulunkulu. Ngence futhi nasekujabuliseni bazalwane kepha ngithokozisa. You know, bazalwane, asikhuluma kanjena asisicabishi lesigaba sokuthi hamba abantu baze babone uhambiso lwakhe. As much as ngimkhonta uNkulunkulu, ngimbona Kristu uhamba kwakhe nami, but angifuni ukugcina ku-crowd, angifuni ukugcina ngithokozisa sithuba lemele ukuthi athokote ngami ekugcineni ngoba konke abantu sebambonile Kristu. Amen. Uthokote yena losibitele ezulwini egameni laJesu. Oh, praise the living God. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane nalamuhla entsambama. Sithe uthandaza bazalwane. Imibhalo siyaba ukuthi siyathi thina basekhaya ukuthi iba sisekelo sabo konke lesisakwenda egameni laJesu. Kungaba iprofetho, kungaba indumiso, kungaba yini, konke kufuna kube sethuke sisekelo selimi egameni laJesu. So bazalwane sithe uthandaza sitovulela uNkulunkulu inhliziyo yethu egameni laJesu. Siyaqonda bazalwane ukuthi sesisemalangeni ekugcina, ikakhulu sibheza kahle kusasa le nkonzo besikiyo siphetha nje kusasa simo sempilo sitawubuyela kahle ngalesithathu egameni laJesu. Kunento nje lengiyithola bazalwane ekuthenini uma sikulo msebenzi lo uyokuthandaza ikakhulu babemahlinza nasingete nemzini phansi, ngiye ngi-understande ukuthi labanye bazalwane bathola ithuba lekuyoshila uNkulunkulu kukhona ekuthenini akanake nasisimo sabo lesibaphusha, kanti le opportunity lena yokihlukanisela uNkulunkulu, i-opportunity yokuthi nasofikile kule ntsaba yomthandazo nenzima bese uba njengomuntu ongena eshaweni la khona you don't direct lamanye ukuthi akageze ngakuba geza liwonke. Nasofike kulo mthandazo bazalwane, kwakho ufuna ukwende, you just need to tell him who he is, worship him, adore him egameni laJesu. Yena utawubese soyakhona ukungenelela tonke letinto napi lotifunako. Bazalwane, kuliqiniso ngokuthi noma unganikwa wonke lo mnyaka kokuthi akusubale tinkinga takho tonke phambi kwaNkulunkulu, bonke betingeke tanela kulo mnyaka tinkinga takho tibeka phambi kwaNkulunkulu. Angiphizi noma bonganikwa ukuthi-ke siyacela ngedladla ukuthi kulo mnyaka from January to December wena mhlawumbe ubeka tinkinga takho phambi kwakhe. Let me assure you, utawufika December ungakaticezi because uyayibeka le kusasa vubuka le, uyayibeka le kusasa vubuka le, umnyaka uziyophela. So ke le process edinga ukuthi sikwende sibe nemqondo woku-understand ukuthi kuleti nkinga letivumbuka day and night, kwethu ukuthi sifune intsando yakhe. Athi umhlabeleli ungayidlala indumiso ethuka lamanyeva ukuthi akhondele na utawufuna kususe emanyeva la endleleni, iyawushona sokususe emanyeva, akapheli emanyeva kulohambo lolo. Sidlala kwethu thina kwendlala indumiso, manyeva or no manyeva, kwethu singadlala indumiso ukuze sikhone ukufika ekhaya. Oh, praise God. Ingakho bathandekayo, kulo mthandazo ngithi angisho lokho ukuthi i-platform yokubonga, yokumdumisa, niyakudla ilivi lakhe. Konke lokunye sokungakufaki kulo mthandazo, ngathi awukwati ukuthi kukhona, ngathi kukhona. So ke ushaya ngathi awukwati ukuthi kukhona, so ukukhohlwe nge-school fees nakabhadala kwakho wena. Delight in the Lord, ufune nje yena kuphela. Uthi, "Nkosi, ngifuna buso bakho." Ngivile lo mbhalo lothi emehlo ethu angasuki kuwo. Ngifuna emehlo angasuki, noma kunenkinga elithi emehlo angabe ahamba ayohlwaya imali yebantwana be-school fees, but emehlo ami ngifuna ahlale. I want to be focused in prayer. Oh, praise God. Bazalwane, kulamalanga sesawuphetha inkonzo yethu yomthandazo. Akube mncane lokufuna iphi. Praise God. Oh, praise God. Amen. Make masilele. Hey, Nkosi yami, bazalwane. Sengichubeka nakusasa. Ngulamuhla la sigcina khona. Amen. Ngiyaxolela bazalwane. Bake bamdonsa ngemsila bantu abadzala bayashayelana, bavusela umkami ekhaya, bathi, "Hey, ngiyathemba ukuthi kuyathosa lapho." Uthi umkami, "Hawu bani lapha kuziliwe lapha lapha isingisi." Uthi, "Phela umfundisi akhule uzila khisimusi." Uthi, "Hawu, lapha kuziliwe la." Lento siyasingena, asathi nokuthi nida abafanele zile khona. Kwesinye isikhathi imali omnanzi lo mthandazo lo oholelwa khona uNkulunkulu ukuthi khaze nje sokungenile, ungamalali ukuplanele ukuthi utawungena ezilweni. Amen. Nasithi bazalwane, sigcina lamuhla, but ke lokugcina lamuhla make ugcina libandla. Amen. Kukuwe ukuthi ngwengcwele uyakuholela yini ukuthi ichubeke. Haleluya. And ukuqiniso bazalwane ukuthi akusithi sonke sibe faithful kulamalanga bekabekiwe ebandleni. Akusithi sonke sibe faithful. Ungaqhubekela wena ufuna kwethembeka fuwedwa, ugcwalise lamalanga niyakwethembeka. Ento vele isenjani bazalwane, le nkonzo lena nasiyenda senda sivumelwano naNkulunkulu, usuke arekhoda uNkulunkulu ukuthi sithi siyasithatha lesifungo sekuthi siyangena kule nkonzo. And la kugathile uNkulunkulu ekubeni sesente lesifungo, ugadze kwethembeka ngokuthi utawethembeka yena. I recall a scripture eBhayibhelini lapho bebeziliwe bayahamba. Uma bahamba bakhanza ukuthi kunetinyosi, ufike lo lomunye uyatidlobha, ubuye uphonsa loluju ngaloluthi. Waba umuntu losowonile, wabhekana nesijeziso salokho. Amen. Ngiyafisa bazalwane ukuthi laba kade bangangeni e-fasting bangabe sebathandaza, baqale kabusha, baqhubeke, ngoba lento itawukundlala ngekhathi, itawukundlala ngekhathi ngokuthi mina ngilimemba laseShalom, angithembekanga kulento ekade beyekiwa umtimba waKristu, ngangidelela kwami. Amen. So ungaqhubeka wentele ngokuthi utowasha nawe ebagilithe empilweni yakho. Amen. So bazalwane, siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Si sithokoza ukuthi besingake ngidakwehlisa umtimba kule nkonzo. We have been seeing God working powerful kuleti inkonzo lesolo sikito bazalwane. Sihlangana la, uNkulunkulu was so great in us and usatochubeka abe great in us. So ngithi nje bathandekayo, lithuba leli lokubonga uNkulunkulu, ngoba konke lokuphakamayo kusuke kuthobisile, kusuke kuthobise ama-appetite ayo lonke uhlobo leti letiphazamisa uNkulunkulu. Nakule nkonzo lena konke kuthobile, kuvulekele kuNkulunkulu kuphela egameni laJesu. Siyabonga kuNkulunkulu bazalwane, won't waste time because ufuna si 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 sithandaze noma sithi emthandazweni egameni laJesu. Si siyabonga bazalwane baseKikatheni egameni laJesu. Siyabonga, siyabonga. uNkulunkulu aqhubeke enjalo. Siyabonga bazalwane bakaNgomane. Aqhubeke enjalo uNkulunkulu egameni laJesu. Seside khona bazalwane. Hallelujah. Oh, praise God. Uye uthi ke nabangembili uyabona lokho ukuthi sekulimekile noma cha. Uyabona ukuthi sengizosikhathi ekuhlanyela noma cha. Praise the living God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, praise God. Oh, hallelujah. Praise the living God. Kawulunga bazalwane kwakhiwe emasotsha emholo. Lithi ke livi laNkulunkulu inyama siyayiganzayo. Egameni laJesu lithi baKristu Jesu bayibethela esiphambanweni. Thina ngoba sayo kuye esiphambanweni sasiyibethela la kulesi kwendaba. Sibethela yona nje ikhankotane kushangashanga kwayo egameni laJesu. Praise the living God. Ngiyacela bazalwane siphuthumeni sivule incwadi yethu ya Matthew chapter 15 chapter 14. Sizawuqala ukufunda ku verse 22 sigcina ku verse 33 32. Incwadi ya Matthew chapter 14 verse 22 kuya ku 32. Amen. Thank you, Jesus. Incwadi yebhala kwaMateyu sehluko 14 phase sihloko lesithi Jesu uhamba etikwemanti. Verse 22. Jesu wase utshela abafundi bakhe ukuthi bangene esikebheni bahambe embili bewelele ngesheya. Yena wasale akhulula ticumbi tebantu. Wathi asatihambisile ticumbi, wenyukela entsabeni yedvwa wayawuthandaza. Kwathi made kwahlwa solo ayedvwa kuleyo ndzawo. Sikebhe sathi sesihambe emakilomitha lamanyenti kusuka elusentseni, sashukunyiswa ngemagagasi ngobe umoya bewuphambene nabo. Kwathi ekuseni kuseluvivi, Jesu weta kubo ahamba etikwemanti. Bathi kube bambone ahamba etikwemanti, bafundzi besaba kakhulu. Bethuka bamemeta ngekwesaba bathi, "Siphobo!" Jesu washeshe wakhuluma kubo wathi, "Ningesabi, manini sibindzi, ngimi." Petro wamphendula wathi, "Nkosi, nakunguwe ngibide ngide lapho kuwe, ngihamba etikwemanti." Jesu wathi, "Koda." Ngakho Petro wehla esikebheni waya kuJesu ahamba etikwemanti. Kodwa wathi kube abone umoya ukuthi unemandla wesaba. Asacwila wakhala wathi, "Nkosi, ngisindzise." Masinyane Jesu welula sandla sakhe wambamba wathi, "Maye kukholwa kwakho kuncane bo, ungathitelani." Basangena esikebheni umoya wabinza. Labo lababasesikebheni bamkhothamela bathi, "Ngempela wena uyindvodzana yaNkulunkulu." Sithandazele mama egameni laJesu. Liyaphila babe wethu nanamuhla Nkosi entsambama. Siyabonga. Siyabonga babe kusiphakela lona Nkulunkulu wethu. Sibonga babe ukuthi usiphakela umuthi wekwelapha emathambo ethu. Thank you, Sibonga Jesus. babe ukuthi usiphakela umuthi wekuvula emehlo ethu. Lithi livi lakho Nkosi encwadini yesambulo kube besihlakaniphile ngabe sida kuwe side uthenga Nkosi Yes, Lord. umuthi. Yes, Jesus. Lesitawuthi singawugcobisa kulamehlo ethu lapho Thank you, Holy Spirit. umuthi. Thank you. Bese sayabona babe sivule emehlo ngaloNkulunkulu. Lingisa babe nakulo wakwenda emadvodzeni lebekabhekise emawosi. Lithi livi lakho Nkosi bebangakuboni kepha wenela bahlephulela sinkwa. livi Yes, lakho. Lord Jesus. Kodwa Nkosi kunaloko siyatelula imihla nemalanga. Thank you, Sitelulela babe lokungaphambili. Sithi Nkulunkulu wethu sifundzise babe inthando yakho Thank ngalo. you, Jesus. Sisole Nkosi ngalo lithi livi lakho lomthandzako wakho wena uyamkhalimela. Thank you, Jesus. Sikhalimele ke Nkosi ngalo. Sente Nkosi sihambe endleleni yakho ngaphandle kokweduka Nkosi ngobe siphokophele kunye. Yes. Uthi mhla wathi mana Yes. Jesu Kristu nathi sifanane Ngegama nawe. laJesu. Sikhona Nkosi ukuhlangabeta Ngegama emafini. laJesu. Qhubeka ke Nkosi usisebenze ngalo. Thank you, Holy Hlaba Nkosi uhlukanise enhlitiyweni yethu Nkosi izindlo nemicabango yethu akuhlukaniswe livi lakho Nkulunkulu. Thank you. Lento Nkosi sithole indzawo enhlitiyweni yethu bese liyahlala liyatinta babe likhone nekuthela titselo ngegama lika Jesu Kristu. Thank you, Amen. Jesus. Ngijuliseko sothandweni lwakho yami sukukholwa kwami thatha uqobo nabo kwami yobaba Baba ngijulise yamisa Baba Baba ngijulise yamisa Kuleyo 20 minutes bazalwane sase sitawungena emthandazweni egameni laJesu. Sinalamavi la tholakala ngalombhali lokubhala kwaMateyu egameni laJesu. La khona kunenziwana lekhuluma ngekuhamba kwaJesu etukwemani. Haleluya. Kuliciniso bazalwane ukuthi ekuhambeni kwakhe etukwemandi abekasiso simo kumbe sekuqala Jesu aphula bafunzi bakhe esimeni esinjengalesi. Uma ufunda incwadi yaMateyu chapter 8 uyathola la khona Jesu uphinde futhi uhamba nabo uyawela uyawela ngesheya kwemfula noma lwandle. Livi laNkulunkulu lithi abelele kulowo mkhumbi abekhona ku-chapter 8 waMateyu ahamba kunye nabo. Umkhumbi wadibana nemagagasi, wadibana nesiphepho lesinemandla. Ku chapter 14 from verse 22 la sifika khona kuya 33 sesikhanza ngokuthi this time around the same boat, the same disciple baphinde badibana nesimo lesinjenga lesenekile ku chapter 8, but ke this time around Jesu akasekho ekhathi emkhunjini. Livi laNkulunkulu lithi bebakade banemsebenzi lomkhulu kakhulu wekushumayela, bashumayela kangangokuba livi laNkulunkulu lifanekisa sicumbi bebakade bashumayela ukuthi sasi over 5000 ekushumayeleni kwabo bathi manje baze babapha ngisho nesinkwa netimfishi ngoba bese bahleli isikhathi eside solo balalela imfundiso kaJesu. Then the time went on, nakhona sebafika ukuthi sebaqedzile ushumayela, sefuna sale bantu mawumbe bazalwane babila emakhaya. LiBhayibheli lithi wabatshela abafundi bakhe ukuthi abagibele isikebhe babuyele emuva ekhaya, yena utawusala achitha libandla egameni laJesu. Livi laNkulunkulu liveta kuthenini nakaqeda ukuchitha libandla abafundi basantshweza elwandle, livi laNkulunkulu lithi wase unyukela entsabeni kuyawuthandaza. Uma anyukela kuya entsabeni ayawuthandaza, abafundi labanike livi ngokuthi abahambe babuyele emakhaya ngesikebhe ephansi elwandle, sebadibene nenkinga egameni laJesu. Basadibene nenkinga, iBhayibheli lithi kuloko kumnyama kuleso simo sekudibana naloko bukhulu Jesu asathandaza, lithi iBhayibheli kwakuyinsimbi yesithathu ekuseni, 3 o'clock in the morning. Nakafika Jesu kibo, uqhamuka uhambe etukalamanti. Uma aqhamuka etukalamanti lekukhandza kwenteka, labafundi bakhe abasambona ukuthi nguJesu, bathi lesi sipoko nasesitalithi. Uma bathi sipoko, iBhayibheli lithi Jesu wase uyabachazisela ngokuthi akusiso sipoko kepha ngimi. Haleluya. Now ngelivi laNkulunkulu liveta ekuthenini asahambe etukalamanti. I'm so surprised ngokuthi uhambe etukalamanti laba lanesivunguvungu labo lanemagagasi lafuna kuwisa sikebhe labahamba ngaso, but yena uhambe etukalawo magagasi egameni laJesu. Because now iBhayibheli lithi Peter asabonile noma kumbe asavile ukuthi lona lohamba tukalamanti akusiso sipoko, nguJesu lapho esikushiye entsambama nga-6 ngale kulona, nguye lona lothi nguye lo dabo and lo ngasiso sipoko, ungulomsindisi wethu. Kukhona kufuna sifike khona bese sesiyathandaza. Livi laNkulunkulu uthi-ke lithi-ke Peter wafuna ukuthi naye ahambe ebuka namanti. Sihloko sami salamhla sathi enlarge your faith in the Lord, yanzisa ukukholwa kwakho kuNkulunkulu egameni laJesu. Livi laNkulunkulu lithi Peter wathi lawula, order me to walk and come to you egameni laJesu. Now livi laNkulunkulu lithi Jesu washo wase usho njalo wathi woda. Kunamagama aJesu lathi woda aguquka aba i-solid ground for Peter, ukuthi Peter sangakhona ukubeka i-faith etukana kulafuna kwenteka. Ngingake ngithi kafishane kakhulu nabathandekayo ekuthenini i-faith la khona isebenza khona, faith rest on top of the word. Kwakumele ukuthi noma ngabe Peter abefisile ukuthi angehla esikebheni avele athwashuke aye Jesu, but bekumele ukuthi kube uJesu kuqala lokhokhalile, ngoba incwadi yaJohane iyasitshela ukuthi ekuqaleni kungakabikho Jesu abevele akhona in the form of the word, and kuthiwa kude bekudaliwe ngaphandle kwalive egameni laJesu. So now uthi-ke Peter ngiva aze ngabe sekulapho, but when umvimbako there is no word. Can you just say a word? Because I want to lay a faith on top of the word kuze ngikhone ku-exercise i-faith yami umzalwane. I need the solid ground letawukwenziwa ngimi egameni laJesu. Okay, now kunalapho Peter sokunikile Jesu the word that became a solid ethuka lesimo. Mind you, sisakathula isivunguvungu, umoya usakayekele ukuhusha ngemandla nokwesabisa. Then uthi ke Peter, then Peter start to walk egameni laJesu, uhlanganise livi wahlanganisa ne-faith yakhe. You know this man lesifunda ngayo unguPeter. Peter, as much as bekanawo emadada empilweni kaNkulunkulu, but Peter ukholo lwakhe abengahlali athi ngisatokucabanga maybe ukuthi ngitalisebenzisa nini, but Peter nakufika ithuba lokuthi aka-exercise i-faith yakhe, akufuna ukuyenta nyalo nangoba ngabe bekatawugile kabhathile ngokuthi uzamile ukuthi I want to exercise the little faith I have egameni laJesu. Sithatha ukuthi Peter abenayo le faith, sithatha Jesu nakasangenelayo emkhunjini uthi wena wekukholwa lokuncane, meaning Peter lokukholwa kwakhe bekukhona but bekuncane. Ingakho wena kuhletha mama kithi asithandazeleni bathanda ngokuthi uNkulunkulu akanzise. nengqondo nayiti-reason ibona ti-impossible, but through faith kuba possible egameni laJesu. So now Peter is starting to walk on top of the word, applying his faith. And when we talk about faith, bathandeka, i-faith ayibi kuNkulunkulu for us, but into siba ne-faith to God. Hallelujah. Yena akubekile, wabeka live liphefumulelwe nguye ekuthenini kuko konke lesakutshela egameni lakhe, sikholwe ukuthi sakubekele kona, savele sendele kona. So now Peter is walking on top of the word, and then asahamba aya towards Jesus, lithi livi laNkulunkulu lomoya wawusoluqhubeka uvusha ngokwesabisa egameni kaJesu. Emagagasi awabona ukuthi angamgqamthela noma angamnini, but sokhulumile Jesu ukuthi woda. Hallelujah. So now livi laNkulunkulu lithi khona lapho Peter asahamba, I don't know how many steps or how many meters or how many kilometers, but lithi iBhayibheli asahamba Peter egameni kaJesu wase lithi lesithombe, and he perceived the waves egameni. Waqala kufuna ukusiza ukuthi la kuhamba khona, can it be possible ukuthi umuntu angahamba ikhona? Awathi waphi emalanga, awathi mangakhi ma-meters nema-kilometers and miles nowahambile nenkosi, wathi manje wasesoqala kubona ukuthi hayi, khona kunempilo letingathi akuyenzi sense kulolu hambo lwami. Kungenteka njani ukuthi saka ana-99 years ukuthi angakhulelwa? Kungenteka njani egameni kaJesu ukuthi Mefibhosheti angasusa endaweni yakabalahlo adle lenkosi? Kunenkinga kulo mbuso waNkulunkulu lententeka nge-grace nange-faith yaNkulunkulu. And then nangabe iwutelelivi utati-question, because i-faith yakho letawundanda, letawundanda apart from the way, letawusebenza ngaphandle kwalelivi, itahamba kwesikhashana. Le i-faith etawujula noma i-faith etawukhonza, i-faith etawuhlala evini, because livi lisisekelo lekade vele sasikhona kwasemajulweni, lisisekelo lesingawuphela egameni laJesu. But so now Peter is walking on top of the word with his faith. So yaqala Peter ukuthi hayi, it can't happen ukuthi umuntu angahamba etukwemani angagcini. Ngiko ke bahliza uthola ukuthi umuntu lode i-faith akakhoni ukuthi imukela letinto tasekhaya ezulwini, akakhoni ukuthi understand izinto zasekhaya ezulwini. Why? Because i-faith yakhe ayikahlali evini. I-faith yakhe ibuye i-built inside him or her by herself, ayikakheleki kuleli live kokuthi alimsejobe athi, "For as long as my Redeemer lives, I shall not remain here," egameni laJesu. So le ngifuna ke sikulanze lapha kafishane, mhlawumbe sesiyathandaza. Can I go through this English version, bathandekayo, egameni laJesu? Praise the living God. Lord, enlarge our faith egameni laJesu. Verse 22 uthi, "Immediately after this, Jesus insisted that his disciple get back into the boat and cross to the other side of the lake while he sent the people home. After sending them home, he went up into the hills by himself to pray. Night fell while he was there alone. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from the land, for a strong wind had risen, and they were fighting heavy waves. But at 3 o'clock in the morning, Jesus came towards them, walking on the water. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. In their fear, they cried out, 'It's a ghost!' But Jesus spoke to them at once. 'Don't be afraid,' he said. 'Take courage. Take courage. Don't be afraid.'" Kwesinye isikhathi, bathandekayo, singaqhubeki naleli viki la khona lokususa umzalwane ku-faith yakhe i-fear. The strongest weapon esusa umzalwane ku-faith yakhe lebekanayo i-fear. That is why Sathane akusebenzisa kakhulu ekususeni lana kade lesithi sesikhona khona bantu, usebenzisa kwesaba. Kwesaba, Sathane udle kakhulu ngabo, gogo, udle kakhulu ngabo kwesaba. Bazalwane bagijima behla benyuka ngeke, just because of fear, just because of fear. Lapha it's so amazing, bathandekayo, lokuthi sikhuluma ngebantu banye lekade bebanaye. Jesu bambona elimangaliso ashintsha inhlanti inhlanti nesinkwa afida the 5000 crowd, but noma seba asashintsha ukuthi nguye, but still lolukholo kusolomane aluphumeleleki noma aluphunyelliswa futhi aluphelelliseki ukuthi hhayi-ke nakasafikile besinaye kushona kwelanga layitolo lalakwendile nalalokhona sanakwena angakuthi ngiko lomtshalo athi emalangeni ekugcina angenta noma ngabe yini labathande ababede le faith ekuthenini nakasashido ngokuthi nguye asale sibabede kwesaba, but they kept on having this fear. So-ke i-fear, bathandekayo, isusa i-faith. Kungasuka i-faith, livi litabeza selibabede indlela yokusebenza. Utawuhlaseleka unelivi lilodwa because lelivi lilodwa lisebenza nge-faith. Can I repeat this? Lelivi lilodwa angeke kukhona kusebenza nalilodwa. Linzima ukuthi wena kuze kunzima ukuthi wena lokufuna ukulisebenzisa, to put it into practice, ulisebenzisa nge-faith yakho. Uyakholwa yini? Uyakholelwa yini lokho? Yebo Nkosi, ngiyakholwa, akwenteke njengefisa kwakho. So the word need us to develop i-room ye-faith ekuthenini selifundiwe, selikhulunyiwe, libhaliwe semthethweni ogcwele waNkulunkulu, but-ke nenta njani mina ku-benefitha ngale livi elibhaliwe? I will benefit by faith, using faith on top of the word. Amen. Praise the Lord. Take courage. Uthi take courage. Praise the living God. But Jesus spoke to them at once. "Don't be afraid," he said. "Take courage. I am he." Then Peter called to him, "Lord, if it's you, if it's really you," ngifuna ukuthi unake amagama Peter. "If it's really you," nakunguwe mbamba. Meaning Peter kule faith yakhe kade bekayi-exercise la. Abe-exercise emntwini bengasasolo athi funa ngithi nguye kade sibona. Peter is still doubting ukuthi maybe it's not God, maybe it's not the Lord Jesus. But I want to put my faith into practice. Uthi, "Lord, if it's really you, tell me to come to you walking on the water." "Yes, come," Jesus said. Umnika livi Jesu ukuthi now you can come because I have spoken. Mina lokukhuluma kumncibilike utamatame tindzaba. Mina lokukhuluma kushe lwandle nemifula egameni laJesu. Mina lokukhuluma imisedala yaseLibanoni iphephuke isiphuke egameni laJesu. Mina lokukhuluma lokukhuluma indawo ethuthumele uthi sekukhulumile sale wena wenta lukholo lwakho, sengishiyela wena inzima yokukholo lwakho egameni laJesu. Now the Bible says, so Peter went over the side of the boat and walked on the water towards Jesus. Now but when he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. Ngithembile loku-substitute i-faith i-fear. If you can understand this sentence, bazalwane, uyabona Peter, then ekuboneni kwakhe uyaqina. Let me repeat this. Peter kukhona lakubonile before aqale ukuqina. So lotakubona lotaba ngiko. Lo lokubona lotoba ngiko and lo lokubona kufuna ukuthi ufise lokukahle ukuthi ubonele ngoba livi laNkulunkulu ethandekayo etintweni letinhle thina siphakamisa uNkulunkulu, kuletimbi sithi uNkulunkulu is still the Lord. Asithi nangabe kube sithi hawu savelele jikelele, but sithi let the weak say I am strong egameni laJesu. So Peter ubona sivunguvungu, ekubona isivunguvungu sakhe wase soyesaba, ekwesabeni kwakhe wase soyanqina. How many of us akhona simfundiswe ukuthi sikhona sakubona? Ingabe yini wayibona kulolu losuwaba ngiko evangelini? Waqiniswa yini? Wabonani? Yini yakwethusa lowayibona? Because sikhanza kuna Elijah lakhona abaleke abaprofethi babhale, uyamkhanza uNkulunkulu phansi usemthanyeni. Uma afika uyakhulumisa ukuthi Elijah ufunani la? Uthi beminetshisekelo lenkulu yokusebenzela. Mane bafuna ukumbulala and sengikunemvalo zasele. Uthi uNkulunkulu wo wo wo. Indzaba yami nawe asinayiqeda. egcwethile lakhe ehlane bafika semthanyelo asabe siyodibana emgedzeni khona funa silanze lapho lithi laNkulunkulu lithi asasesemgedzeni amele uNkulunkulu ukuthi afike atokhuluma naye. Sathane waqhamuka kuqala, wafika kuqala Sathane atele kutawukhwetha ngekwesaba. Wafike lithi laNkulunkulu lithi baba khona mduma lomkhulu kodwa abantu ngabese lithi kepha uNkulunkulu abengekho la. So abathandekayo kunento Sathane atilethe ine-fear, ine-form of fear tafika tabakwetela zanqwila ensinzweni yakhe. Yiko ke laNkulunkulu lithi uphumile uyajakaza uyabhodla bhodlisa kwebhubesi ufuna loyo lalahlamkhulu before Sathane akhone ukugwinya kokonzalo utaqala kufakele kwesaba kuqala. Uhambe nje unemkhuhlane uyothi uyolashwa umkhuhlane esibhedlela, bafike bathi kodokotela lesicela ukuthi bese sondlula mama urane ema-test nje ngokuthi ngalo mkhuhlane ususwe yini, uqhamuke ilist yonke yetifo empilweni yakho. Nawutifundza letifo utibuka ngemehlo akho, ingqondo iqala kuletha kwesaba. Immediately usaba letifo etibhaliwe kuyaqala tivete ema-symptoms. Immediately uqala kungena uku-adapta kule fear Sathane labulela kini lento lolibonile iyasikethela ifear, uvele udliwe ngiyo. Peter wadliwa kamagagasi awasaba, waqila lamanti lawasaba awabuka akugubezela ngalapha. Ngifuna ukuthi bathandazi nabathandazi lesakubona sisamkhonda kulo lokuphase lethusa samkhonda kulo asathi ingoyi ukuthi for as long as he lives angeke saphelele endleleni, angeke sabhubhe endleleni. Lokho ukuthi solumile njalo angeke si angeke angeke sibanjwe ingibe, sibanjwe tisa zethu sibuka, ngeke tisidle sifa tisa tethu because ukhona yena. Lokufanele kweleke thina siphokope emehlo ethu angasuki kuye Jesu umqaseni egameni laJesu. One mistake Peter nayendawo la nakasuka kulesikebhe njengenkosi usuka ubuke Jesu nakahamba esahamba kube Jesu ahamba uhambela angaqini. Lithi iBhayibheli wase sosuse emehlo akhe Jesu waqala wabuka eceleni. That the mistake Peter yena wasuse emehlo akhe kuJesu wase wabuka eceleni. Once wasuse emehlo akhe kuJesu waqala wanaka inzalo, waqala wamnaka lo hlupha emsebenzini, waqala wamnaka lo hlupha ekhaya. You are lost, you are defeated. Once waqala wona ukuthi hayi akusiko ukuthi ngiyalingwa no makenze manze nje ufuna mina ufuna impilo yami, you are lost, you are lost. Emehlo ethu akangasuki kuye lo mcasi phezulu. Let's continue with the verse sawuthandaza. When he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. "Save me, Lord," he shouted. "Save me, Lord," he shouted. It's so painful, bazalwane, whereby sinqwilile lithuba sasekhona saqila sale sashobela saphela. Umqwile umqwile la ebandleni, ungamqwile la ebandleni umqwile ngeke boss umqwile. Sicabanga ukuthi solo sinawo sihamba nawo ngetulu ke ma sicabanga ukuthi solo sinawo sihamba nawo ngetulu belini kanti kadze wacwila, kadze wacwila wasuse emehlo akho kuJesu. Kwesinye isikhathi bathandekayo le mimoya lesikhuluma ngayo liyafakela Peter ukuthi bese soluza ifocus Jesu ingavuka ncebe Nkosi ngisho nalekhathi ebandleni lapho ngicela ukuphinza lo lelamakhakhasi nalomoya awuvuki kubahedeni kuphela ngaphandle. Lamakhakhasi nalomoya la amlethela kwesaba Peter nalaphathi endlini yasimakade awavusa uNkulunkulu awavuse leyinhloso lethile ekuthenini lukhulu lokutawuqhubeka lwanze lukhule kuye ekutheni naloba noma sekuvukela usho nami ngabe ngifundise lomama but ngawuqhubeka ngibambelele angeke nginake emagagasi aqhamuka ngabe ngifundise ngitawuqhubeka ngithi Nkosi mina uthi into angiyite kuyo ngibambe lokho egameni laJesu. So kumqoka ekuthenini musa ukuvumela ukuthi ungaze umqwile usithele ngisho nelikhala umqwile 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 uphele uthi yakubhubhe usekhathi sokuphela. Ngikhuluma ngokuthi aku-emphasize because ngike ngakuphila ngiyakwati ukuthi uhlale ebandleni ungasaconnect ephileni uNkulunkulu aphile kadehlisela kuleli bandla. Ngiyakwati uhlale ebandleni ungasaconnect kule ngcebo leshumayelako ungaconnect konke okwenzeka ebandleni but usolo uhleli. Ngiyakwati ukuqina isebandleni. Ngiyakwati kuwa ngikhona isikhathi ebandleni kuphela ngabe kusuka kuphathi ngisekhathi ebandleni. Almost a year lihlete ebandleni ningasareceive lutho. Why? Because kwaba netimo lengakhona ukuyihandlisha ngefaith lekhulile. Up until I prayed to God. Wangaletha umusa ngakwenta peacefully and I disconnected on that church peacefully, politely. Ngahamba ngayoxhumanisa kungako lamhla ibutho lomtimba waKristu lona ishalom. Ngikhuluma lokho ngimfakazi wakho ngiyakwati ngiyakwati. Ishumayele inceku uyibuke emehlweni ngathi umbhulu wakho ungasabi netinto lozatithatha la ikhulumako. Sobukele ngokuthi kepha le ndoda le lo mfowethu lo akuqhube abe indoda ebajube emehlweni abangasabi inkosi. Ngiyakwati lokho. Emagagasi bathandekayo lemimoya lehushayo ayikaseti bese le yethu impilo seyilahlekelwa liphakade just because of sina-ke emagagasi aqhamuka ngebazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Sitawuthandaza masinyane. Thank you, Jesus. Jesus immediately reached out and grabbed his hand. You have so little faith, Jesus said. You have so little faith, Jesus said. Usitshela ukuthi Jesu la. Usitshela ukuthi Peter kube ukukholwa kwakhe beku enough. Lolu hambo lwaluqalile lolu tabuyi belutaba yimpumelelo. But ngeyokuthi ifaith ya Peter iqala luhambo lwakhe lwaphelele endleleni. Wagcina angakafiki Jesu kwase kutha Jesu kuye. Nakamthatha Jesu uthatha umbuyisele emuva esikebheni. But lena kade bekafisile Peter abefise kuya kuphi kuJesu le bekakhona khona Jesu. Bebangahlangabetani Jesu abemile. Peter athi I want to exercise my faith. Nami ngifuna ukubonela ngokwentaba. Ngifuna ukuhambe kwalesi egameni laJesu. We are called bathandela ngokuthi njengoba sesingema-ambassadors of the kingdom of God. Sibikele ekutheni njengoba sinikiwe lamandla egameni laJesu ekuthotsana. Sibikele ukuthi kude simo lesiyake sisigabthele sisimile egameni laJesu. But sine njengamadodana aNkulunkulu sinike ukuthi siyawuhamba etuba lesimo. But once you have little faith, lesimo sihambe kwakho. Amen. Sihambe kwakho lesimo, sihambe kwakho uhlabelela, sihambe kwakho ushumayela, sihambe kwakho udikhona, sihambe kwakho lesimo. Ugcina ungasabona ukuthi baba kwaba khona make masilele. Uphela uthi nya usekhathe ushumayela. Wasuse mehlo akho kuJesu. Sathi manje isimo sakho cover isho wangasabonakala. Sesibona ngesithunzi ukuthi ngihamba ngasela solo yangena but manje masila asavakala. You have little faith, Jesus said. Lokukholwa kwethu bathandekayo the time lakhona kukhomba kuba kuqala khona ngokusho ukuthi leli livi laNkulunkulu asikalibeki laba enough for the journey. Peter abeke leli livi kahle phakathi kwakhe. Abeshoda ngeli because the less faith you have it determines the less word you have applied. Kusho ukuthi livi akalibeki laba enough. Ingako uthethela uqala. Wahamba wahamba wafika esigabeni lapho nalivi liphelele khona wase sohamba wedwa. And then you started to sink because you are lacking the word. You are lacking the word. Kukhona bathandekayo yinto it's a lifetime thing yinto lesawuhamba size sekudlule. Lesihamba nayo la emhlabeni siye ekhaya ezulwini, because kuko konke kusebenza kwaNkulunkulu kurequirisha ifaith. Amen. Praise the living God. Verse 32. When they climbed back into the boat, the wind stopped. Then the disciple worshipped him. "You really are the Son of God," they exclaimed. Hallelujah. "You really are the Son of God," they exclaimed. Nangempela uyindodana yaNkulunkulu. Ngifuna ke sesinake lapho sesathandaza. "You really are the Son of God," they exclaimed. Chapter 13, unabo uyashumayela esixukwini. Babambisene komsebenzi walo 5000 ekhaya. To my understanding, lamagama lama ngiyatibuta ukuthi afika njani, afika njani labafundi, aphuma njani labafundi after a long time bahamba naJesu. Afika njani ekuphumeni emlonyeni wabo labafundi ukuthi nangembala uyindodana yaNkulunkulu? So now the question is, bebasuke bahamba nabani kanti bona? Bebasuke bathi bahamba nabani all along? Bazalwane, faith is deep. Faith is deep. Faith is deep. Ntoke, ifaith kanjani deep ngayo? I-deep kangaka kuba, hey, Jesu wami, hey, ngike ngaba nethuba lokuyibona ifaith isebenza embi kwami, baba hlinze embi kwami, embi kwami. Hey, bazalwane, ngihleli, angiyazi ngiyayithini le. Ngihleli bakhona lapho manje, silayi emathanga, sihleli lapha, ngihleli kumfundisi, sihleli naye, baya-order le mali, ba-order bo-material, ba-order bo-material, ba-order, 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 ba-order imali, funakala imali, imali emafulini, basho, basho abantu abasha. Akhulume athi in 20 minutes time, ngitshele ukuthi ngabe ngibhadala ngayo i-ATM. Athi uyati ukuthi le mali ngiyitenya. Ithi hawu, athi le mali ngiyite, but ngisebenzisa khona. Athi ngithe ukuthi ngiyatransfera, ngadukisa imali ku-account e-wrong. Imali benginayo lokusebenza but idukile, iye ku-account e-wrong, and kwathatha isikhathi ukuthi ibuye khona kusebenza. Nyalo ngiyiphi imali, but ngicala i-ATM khona, sisabukene emehlweni. Athi ngale faith ekhona ngitawuthenga le khiphi bangokusebenza. Bazalwane, abhale ibizo, abhalele lomunye angakasho ukuthi kulo yaqala i-ATM, afunde, angaphenduli. Lona la request kuye ukuthi ngitransfer into khona kwenta na, athule, abhale ngabo-11 sebo-2, bayashala bafuna kusebenza imithi bese bayifuna. Nakathatha uthi in 20 minutes time, nakathi, nakathi in 20 minutes time, kuva icingo la-vibrate. Nali-vibrate icingo, siyophendula nangala request ngabo-11 kuye, uthi ngingaba nayo le mali oyifunayo, usayifuna yini? Wathi khona kukholwa, kukholwa lo muntu ngithembisa ngiyite le mali lona kade kucebha kuphendule njalo ekubeni semthinte kulona kayi-ATM in 20 minutes time indaba yomsendela imali. Sisahleli sasenjalo, kwabe kungene approval ukuthi naye sekhona imali, wakhatha senele ama-transaction wasekele. Athi faith does work. Faith, faith does work. Faith kwesinye isikhathi, bathandekayo, hayi ukuthi sishumela konke kuhamba kahle la emakhaya balemagabuli, hayi ukuthi sikhonta sida lapha ngoba konke kuhamba kahle mawekhe. Siye sithi lapha sitsheliwe ukuthi lokhu ukuthi nokuthi sekuphelile. Uma bese kuthi nakuphelela ukuthi nokuthi nawe bese uyaphela, awupheli nempilo elisefrijini. Yeke ifriji kuphele yona, but wena gcwaba ngefaith. Ukhulume ukuthi hayi, sizabe sinako ukuthi kuphelile by tomorrow. That is faith. That is faith. So Peter lapha, Jesu uthi, bathi lapha ekwe Jesu angena Peter esikebheni, uthi then they worship him and say, "Indeed, this is the Son." So ngiphathana sekuthenini, iyabakhona le ngodi yokuhamba naKristu ungamali ukuthi ungubani. Iba iyaba khona, kuyenteka ukuthi uhambe naye but awumali ukuthi ungubani. And lo mbuto lomenzele Nkosi umphendule ekuthenini lo mfati lahamba wayomthinta Jesu, amthinta with a different purpose than the crowd. Umnika lokho ukuthi lento kade bamminyetela, bahamba naye, bamkakile, bebangamati kahle hle ukuthi ungubani. Wathi manje wathimba muntu labanesambulo ukuthi indeed this is the Son of Man. Hallelujah. Once you start to develop the revelation in our Christ ukuthi lo Kristu lona unguye le ndodana yaNkulunkulu, uyazi noma sashilo ukuthi cha, angisiso siphongo, angeke wabasheke, uyakhuluma ukuthi naseshilo wena Nkosi, I am coming before you. Why? Because sekuqinisekile ukuthi nguwe Kristu uqobo lwakho. And iBhayibheli lithi uKristu Jesu unawo konke kuphela kwaNkulunkulu egameni laJesu. Once you have Christ, uneNkulunkulu bonke kuwe egameni laJesu. So now, uthi babathi lapha, "Oh my God and my Father, you have so little faith," Jesus said. When they climbed back into the boat, the wind stopped. Then the disciple worshipped him. Hey, bazalwane. Why do we have to wait to worship God? We are worshiping God ekubeni sekukhona la kwendile. Kanti nasingahlala simdumisa, sivumvum angasithulisi, sihlale sisendumisweni ngaye, siyawukhona ukuqonza indlela takhe, siyawuthatha indlela ukuthi usebenza njani. Lithi leli laNkulunkulu encwadini ya-Isaya, indlela takhe tiphakeme kunetethu, kanjalo futhi nekucabanga lokujulile kunekwethu. And lokho kubanjwa ngekukholwa, akubanjwa nge-theory, ukubamba ngekukholwa. Ingathi uNkulunkulu, including myself, angabonzisa ukukholwa kwami, angabonzisa ukukholwa kwami, akujulise ukukholwa kwami. Jesu khanza boSimon Peter bayadweba. Uma badweba, bakhanza sebawasha emanetha, sebamuka baye ekhaya. Uma bahamba, ufike uqhamuka baminyetela banengi babafunakala kukhuluma kwakhe egameni. Nakafika, ufike ucela sikebhe saPeter, uthi ngicela ukuboleke bese usifuca kancane singene emthethweni, sibe nje la thina lemfula. Washumayela Jesu, washumayela ekuseni. Peter sahamba nekhulu yakhe babili, bangabambi lutho, bawasha emanethe. Libhayibheli lithi ekubeni aqede Jesu kushumayela ngemkhumbi waPeter, ekubeni sokucedzile kwemukela nalelivi leli Kristu Jesu phakathi kwempilo yakho, uyakwela noma ngabe ngayini nanoma ngangukuphi uphumelele. Peter, the very same net, the very same sea or ocean, the very same boat, the very same experience, wasebenzisa yona ekubeni asahamba nelivi. Uthi Peter, sishikashikele sukubona, but because of your word, I will lower the nets. Listen, iBhayibheli wabamba tinhlanti letingako batatsima tadzabula le netha, waze wabita sikebhe sakamakhelwane ukuthi asibuye sikabalekele naso sagcwala. Peter wenda umsebenzi ekubeni asa-applye livi, wathatha leli wathi ngenxa yelivi lakho siyakutawehla. But my experience nangelwati lwami lonke lolufundzela lokudweba nyalo sekusembili, timfishi atiti kubantu batisa batithuli. Kunesithuli semali, kunesithuli semanethe, kunesithuli semkhulu, atiti timfishi la, but uthi because of your word, the word bathandekayo. Once you grasp the word and then you apply faith, le livi, because konke lokudalwe kudalwe ngalo le livi, noma ngabe tinhlanti betingekho babe masila on that piece of that ocean, but because le livi, oh Nkosi yami, lelo wadalwa konke ngalo, lase litidala immediately. BoPeter badla tinhlanti letifresh. Hallelujah. Badla tinhlanti. setakhile lifishi. Haleluya. Lithi leli kaNkulunkulu tabathileka ngokuba leli leso laphosa lakhe cishe ladzabuka babita lesinye siyobe kwagcwala saphitha kwagcwalisa umakhelwane. Umloko lesibitele kona. Wasobamba livi laNkulunkulu umakhelwane wakho uyawusiza nga uyawukhona ukuntshutela livangeli. Liphuphume kuwe liphuphume namakhelwane. Haleluya. Ukhuluma kwakho. Uthi wafake ekuthuleni. Lelisonto sifunze ngokujula kwenhlanyelo ukuthi le nhlanyelo kufuna ithole umhlabathi lovunzile ukuthi khona kungena ejula. Ithi ngokubika bese letimanzi setikhona kwenza iye phansi because ezitiya phansi takha kuqina kwalesihlahla la ngethula. But nawutaba sejwayele le mbewu ithi noma ingawuthwala umhlabathi la ekhathi emifathwini yemvalo itawumila ukuthi ikhone kujeminethwa kule mosha encane lethu but ingasakhona ukuthi bese iyajula. Haleluya. Sibitele kujula abathandekayo. Lo mbuso lo uyafuzula, lo bafuza ngoba umbuso lo lo mbuso lona usebenzela abantu abajulayo. Njengoba besekamalanga lana ekuchaza lezila lesijulile. Besijulile besijulisa impande tethu kuye lokucasa ngezokhona kwethu. Egameni laJesu. So now I want us to pray bathandekayo. Lord, enlarge my faith. Yanzisa kholo kwami kuwe. Egameni laJesu. Kuyangithusa lokho ukuthi bebasuke banga-understand ukuthi indodana yaNkulunkulu. Ingakho nakababuta ukuthi bathi bantu nibani. Bayahlwaya babhekane, bayahlwaya babhekane egameni laJesu. Wathi manje uNkulunkulu wehlisela i-answer ezulwini ngengilosi yakhe yehlela Peter. Wathi phendula Peter. Mtshele ukuthi indodana yaNkulunkulu sesuka kuwona. Wase Jesu uyamtshela ukuthi lo lokuphendulile akusiwe nawe wembulele. But solomane bahlwayo lomunye baprofethi. Ingakho kusho ngesikhathi inyanga ukhala lamadoda lamabili akhe eMawosi ahamba ayalilela alilelana ngemuntu nje. Akalilelana ngemsindisi but ayalilela ngemuntu nje athi hey silahlekelwe. Silahlekelwe indodana yaNkulunkulu uprofethi waNkulunkulu. Ibathi imali ifile. Uyabona ukuthi labantu bebangamthathi njengaNkulunkulu asemhlabeni ahamba in a form of a body ahamba uNkulunkulu emhlabeni bebangamthathi kanjalo. Bathe kumele kuthule esivunguvungu nemagagasi. Bathe indeed you are the Son of God. Bazalwane asingameli kuze kube nemangaliso letasika ukuthi isikhathi simkholwa ukuthi nangembala loNkulunkulu uyasithisa. Bani lelithambo ube nebudlelwane ngaye. Lolu budlelwane bakho lobutawubona ukuthi umethembele noma uvela kuyiphi imililo. Because the relationship will keep you glued ekuthenini, will keep you glued in your faith ngaye ekuthenini. Konke konke lekufisa ngekukholwa utabekela kuze ngebudlelwane lobuthulile naNkulunkulu wakho. Hallelujah. Praise the God. Praise the living God. I want us to pray this.